uMaren Knox uthi amadodana akhe amabili nomyeni wakhe uGregory Knox bibe ngabanye babantu baseNingizimu Afrika abebakha izindawo zokuhlala ePalma, kuyidolobha elisemngceleni weMozambique nezwe laseTanzania. Kuthiwa ngemuva kokulwa kuleli dolobha abantu abaningi ikakhulu abamazwe angaphandle babalekele eAmarula Palma Hotel. Nalo leli hotel ligcine lizungezwa amaphekulazikhuni okuthe kamuva abantu abebecashe kulo bazama ukubaleka ngezimoto nokuyilapho abahlaselwe khona. uKnox uthi umyeni wakhe nendodana yabo encane baphoqeleke ukuthi bacashe ehlathini nesidumbu sika-Adrian ngemuva kokuhlaselwa bezama ukubaleka. Uthi okwamanje akazi kahle ukuthi kwenzakale kanjani konke lokuhlaselwa. There was a boat sent and it was obviously close by but couldn't get any closer. Hopefully they would be safe to get to the boat. And when that didn't happen, then we heard that the army had actually retreated and these insurgents were taking over. Umndeni uthi ulahlekelwe ilungu lawo ebeliwuthanda. uNel ubeshadelwe enezingane ezintathu. Adrian was an incredible nephew. He brought joy to every single person he knew. He lit up a room when he walked in. You could always count on him for just a smile, a laugh. During lockdown last year, he knew I was on my own. So he made a point of phoning and sending video clips, and he just cared about everybody. Kuthiwa umyeni wakhe nendodana bakhuseliswe ePemba, ekungaphezu kwama-kilometer angu-200 uma usuka ePalma. Indodana kaKnox uWesley kulindeleke ukuthi abuye ekhaya kusasa. Umyeni wakhe uzolinda kuze kudedelwe isidumbu iziphathimandla zaseMozambique. Njengoba, SABC News, ezinkwazi.